We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngathwala ngomakhelwane wasekhaya. Ngiyabingelela kuwe ntokazi nakumphakathi wala ekhaya. Indaba yami iqala kanjena. Ngiwubhuti osekhulile ngokweminyaka, ngingaphezulu kuka-35 years. Ngazalelwa endaweni yaseMpumalanga eBhetali. Ngikhuliswa ngumama yedwa. Besihlala nezingane zakithi ezintathu. Bekuyimina omdala. Sikhule ekhaya sidla imbuya ngothi. Umama wayezama esebenza emahlathini. Kwenye indawo yakhona eMpumalanga ekuthiwa i-Amsterdam. Kodwa nakhona bekuba yinto yesikhashana. Nakhona leyo ndawo yayiqhelile nasekhaya. So bekuthi makasebenza khona asishiye sodwa. Ahambe ahlalele ngakhona komunye umalumekazi wethu. Into yakhona kwesinye isikhathi beyiba o2 months noma o3 months. Nakhona bekungabi imali etheni. Uthe uma esebona umama ukuthi iminyaka yakhe isihambile, angeke asakhona indaba yamahlathi. Wabesa ecela ebantwini endaweni ukuthi abawashele noma abagadele izingane. Isimo ekhaya besinzima impela, kodwa umama bekazama bandla. Ngifundile isikole, kodwa ngebhadi bengingasiye ingane ephiwe esikoleni. Alikho mina ibanga engalindlula ngingaliphindanga. Kuthe mase ngifunda ugrade 9, umama wabanjwa ukugula kwamathambo. Lokho kwaphoqa ukuthi ayeke ukuwashela abantu. Into ebesekayenza besekagada izingane. Ngokubona ukuthi isimo sempilo sibanzima kakhulu. Phela bekungconywana asayenza yombili lemsebenzi. Phela laba abanye izingane zakithi zilamana eduze. Bekuke kwenzeke badabukelwe izicathulo zesikole ngokulandelana. Ngokuba nzima kwempilo, bekuke kwenzeke bahambe nazo zinjalo lezo zicathulo. Umama yayimuphatha kabi lento, kwesinye isikhathi agcine angena komashonisa ngalokho. Ngathatha isinqumo sokuyeka isikole. Nami ngalibangisa khona kulamahlathi umama bekasebenza kuwo. Phela kwesinye isikhathi bekahluleka ukubhadala omashonisa. Uyobona sebafika ekhaya bazothatha ifurniture. Ngahamba ngayohlala nomalumekazi. Kuthi makuvulekile lena emahlathini nami ngingene ngibambe. Noma mangabe kusehlobo ngiyobamba emasimini. Ngangikwenza lokho ngoba ngincedisa umama ekhaya. Ngapha naye wayelokhu eqhubekile nokugada izingane. Bekunomakhelwane wasekhaya obeka umacaphuna kusale. Kwenzeka indodakazi yakhe yakhulelwa. Yathi uma ithola leyo ngane bayicelela kumama ukuthi kube nguye oyigadayo. Base becela ukuthi akayeke ukugada ezinye izingane abheke leyabo kuphela. Bamuthembisa imali ethe xaxa. Akabanga nankinga nalokho umama. Kodwa manje elokufa alitsheli. Kwathi ngelinye ilanga bayiletha ingane ekseni njengenjwayelo. Uma beyishiya ingane yayingumuqemane. Kanti ekuhambeni kosuku izoshintsha ingane ivele igule. Mayesho umama uthi wazama ukubafonela ukuthi ingane ibambekile,
kodwa ngebhadi akabatholanga efonini. Leyo ngane makasho umama uthi yakhala yaze yalala, kanti nesikhathi sokuthi bayilande sesizoshaya. Ngebhadi bathi bafika kanti ingane isishonile. Abamuvulelanga-ke icala umama, kodwa bathi isigwebo sakhe kuyoba ukuthi uyosebenza khona angaholi. Bekafike apheke, akline endlini, aphinde awashe ngezandla kuso sona lesi sifo samathambo. Bese kuwumuntu ohlalela ukugula nje umama, engalali nasebusuku ekhala ngalamathambo. Kodwa ngenxa yesimo yayingekho into akazoyenza. Kuthe kuso leso sikhathi kwaba khona ikontraki yokwakha izikole endaweni. Ngenhlanhla ngawuthola umsebenzi. Sasihamba sakha izikolo kuzo zonke izifundazwe. Kangangokuthi saze safika eGoli. So umlungu wethu ubengasishiyi thina makathole lamathenda okwakha. Sahamba ngo-2019 January saya eGoli siyokwakha khona. Ngenxa yomsebenzi owawumningi wase eqhasha, kanti uzothatha labantu bokufika. Kwakuthi makuyisikhathi sokudla sasihlala nje sixoxe. So sasinakho ukuxoxa ngokuthwala. Beyincoma indawo yakibo ngokwenza lo msebenzi. Ngokubona-ke isimo sikamama, nami ngase ngibeka imali ngithatha ipassport. Enye ngayibekela ukuthi ngizokhona ukukhokha phambili. Ngacela-ke bangilayela khona ngaya. Ngafika khona-ke bangichazela ngezithwalo abanazo. Vele uma ngiya nganginakho ukuthi ngifuna ukuthwala ngalo makhelwane ohlukumeza umama. Kuthe esechazile-ke ngamtshela lo baba ukuthi ngifuna siphi, futhi ngifuna ukuthwala ngobani. Wafuna isithombe sakhe ngoba nganginganaso, ngavele ngaqonda ku-social media wengane yakhe. Ngenhlanhla ngasithola. Ngase ngisi-downloada, sahamba sayogeziswa. Sabuya lapho sashiswa, wathatha umlotha waso wahlanganisa nemithi yakhe. Wabethe engithengisa imbuzi emnyama, wayenzela ukudla, wafaka le mithi bekayenza. Yavalelwa-ke yodwa le mbuzi ukuthi idle lokudla. Emva kwalokho kwathi phakathi nobusuku kwathiwa angiyibulale le mbuzi. Yaqede yashiswa. Kwase kuthiwa asiyoyigubhela ehlane. Umhlatshelo-ke kwakuzoba ukuthi njalo ngenyanga kumele ngibulale inkomo, ngibize abantu bendawo bazodla inyama. Ngabuza-ke ukuthi ngiyobona ngani mase kuyisikhathi somhlatshelo. Kwathiwa ngiyovele ngibanjwe ubuthongo nje obuncane, bese ngibona inkomo ngiyibulala. Lokho kuyobe kukhomba ukuthi inkomo yamuphi umbala efunakalayo, nokuthi sekuyiso-ke isikhathi somhlatshelo. Ngahlala lapha isikhathi cishe esingangeviki, ngase ngibuyela emuva. Lento ngayenza kunguJune usaqala. Kwathi ekupheleni kwawo, lo mama wakamakhelwane wagula cishe isonto lonke ekhala ngezibhobo. Wabese endlula-ke emhlabeni. Uthanje eqeda ukushona, ngizihlalele nami emini etohweni siqeda nje ukudla. Umlungu wami wavele wangisukela nje wangibiza.
Wafike wathi uzongifaka kulezi zinto zakhe zamathenda ngisebenze naye. Ngamangala ngoba phela angifundile. Ilapho-ke la ngabona khona ukuthi isiyasebenza lento. Nangempela kwaba njalo. Wangifundisa nje inyanga eyodwa. Wabese esengitholela awami amathenda. Yaqala kanjalo-ke impilo yami yokuba isigwili. Yase izingenela imali, ngathengela umama umuzi edolobheni. Ngamuhambisa kuma-specialist wabodokotela bamathambo. Izingane zakithi ngazifundisa. Nami ngathenga owami umuzi, ngathatha nonkosikazi. Saba nezingane ezimbili. Futhi namalanga wami omhlatshelo bewenzeka njengokusho kwalo baba. Bengivele ngiphuphe ngibulala inkomo. Bese ngiqhamuka ekhaya sengithi ngizokwenza umsebenzi wokubonga. Inkinga-ke iqale kuyo lenyanga. Ngiqale ngaphupha ngibulala usisi wami. Ngathi ngisamangazwe ilokho. Ngase ngiphupha ngibulala ingane yami. Ngase ngimthinta-ke lo baba. Into avele ayisho ukuthi lesithwalo sesifuna igazi lami. Futhi ngikhumbule lo muntu engithwele ngaye uyawazi umndeni wami. Kanti futhi ukujikisa kwami lesithwalo kumele ngibuyele la sagubhela khona lembuzi ngiyikhiphe ngiyoyilahla emfuleni. Ngiyileke ngayogubha kodwa lutho ukuyithola. Phela kwakusehlane lapha. Nami angisakhumbuli kahle. Futhi seside lesikhathi. Ngiyacela bandla kongangisiza avele. Ngoba angeke ngikwazi ukubulala ingane yami noma usisi wami. Isifundo engithanda ukusindlulisa ukuthi kongakathwali akangaqali. Nobe kakucabanga awukhiphe lowo mcabango. Ngoba asikho isithwalo esingenazingqinamba zakhona. Nokuthi-ke labantu abathwalisanayo abatshelani wonke amaqiniso. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.